Yabo bazalwane thina saba yilabo brother abahamahlongandlebe sangamamela umfundisi dede yashumayela isemoni ethi ubheka inhliziyo brother kusister. Ya mina ke angifuni utshela amanga ke bazalwane ngabheka ubuso. La vela ngangena nje ngibhekile ngabheka ubuso. Awubheka iproduct yobuso. Ayisi iproduct yenhliziyo ke le. Product yobuso leso sikhatheni umfundisi shanga umfazi omuhle. Umfundisi mothi ngibheka muhle marethini ushumayela ukuthi sibheke inhliziyo. Ngabheka ubuso bheka inhliziyo leso sikhathi shanga umunye umfundisi omuhle noma fika phambili before shumayele uyosha osukuma mkami bakubone kancane uzathi hey bazalwane, before I go to the word, I'd like to my wife wherever she is to wave her hand, like to greet my beautiful wife. Uma mfundisi naye athi isandla wena solusabambezela endaweni yenhliziyo. Mfundisi phema nomfazi umubi uyezwa okay hayi umubi but ungabukeki ngaleyo ndlela umuzwa akajika ungena ezwini straight uzathi without any waste of time will go straight to the word. Mina ke bazalwane ngabheka amehlo ngabheka qabangela nengane lo baba ngabheka wabheka uyosiya wabheka